Isikali sokushisa kwiklasi lesayensi siveza izinga lokushisa ngama-degrees Celsius nangama-degrees Fahrenheit. Uma izinga lokushisa kwisikali liwu-56 degrees Fahrenheit, kuzoba ubani kwisikali sa-degrees Celsius? Nansi basinikile iformula yokushintsha u-degrees Fahrenheit ubu-Celsius noma u-Celsius kubu-Fahrenheit. Basinikile futhi izinga lokushisa la Fahrenheit. Bathe i-temperature u-56 degrees Fahrenheit. Kumele sithole ukuthi ubani u-56 degrees Fahrenheit mase ushintsha senze u-degrees Celsius. Kule formula uma wazi ukuthi i-temperature ya-degrees Fahrenheit ubani, ungathola izinga lokushisa la-degrees Celsius. Nansi-ke iformula esiyidingayo thina ngoba sidinga ukwazi ukuthi ubani ku-degrees Celsius. Ithi le formula C equals 5/9 times sifaka u-56 ngoba bathi lana sifake i-temperature ye-Fahrenheit, ebese u-56 ithi -32. U-56 -32 usinika u-24. So iformula yethu izothi-ke C equals 5/9 times 24. Okufana nokuthi 5 times 24/9. Sizodivide-ke nga-3 ngaphezulu nangaphansi, sithole u-5 times 8/3. U-5 times 8 usinika u-40, so sithola u-40/3. U-40/3 uma siwenza inamba esile kuzomele su-square root, su-cube root, noma siwudivide ngo-3. Ebese siyabala ukuthi u-40 divided by 3 usinika bani? Siyabona ukuthi u-40/3 usinika u-13.33 oqhubekayo. Ngakho u-56 degrees Fahrenheit kusho ukuthi usinika u-40/3 degrees Celsius noma u-13.3 oqhubekayo noma u-13 and 1/3 degrees Celsius.